Bazalwane, ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thanda uqala ngibingelele omama emakhaya, omama besizwe, haleluya, esiyimphumela yabo, haleluya. Ngoba ukube babengekho mama ngaba sikho lesizwe esikhona namhlanje, haleluya. Lithi iBhayibheli bafananiswa noHana somandla olungileyo, yena uHana ezazithi mazibheda kepha wayeyajalo ekubeka kuJehova, haleluya. Ngibingelele obaba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Lithi iBhayibheli bafananiswa no-Abrahama, yena wayebuza indlela kuJehova bese abuya neripoti ithini ukuthi uJehova utheni, haleluya. Ngoba asikwazi ukuhamba uJehova engakhulumanga, haleluya. Asikwazi ukuhamba ngengqondo zethu, sidinga obaba bazoya kuJehova babuza uJehova mase kunje kwenziwa njani, haleluya. Ngibingelele intombi, haleluya. iBhayibheli lami ngifunda kahle lithi intombi ziyimbali zezwe, haleluya. Intombi zingubuhle bezwe, haleluya. Kushuthi ngaphandle kwey'ntombi ubuhle asinabo, haleluya. Ngibingelele insizwa elithi iBhayibheli zingamandla zinqobile omubi, haleluya. Zifananiswa noDavide, yena owabulala ibhere, wabulala ingonyama, wathi nawe Goliath uyalandela, haleluya. noGoliath azange abe mncane eGabhisi, haleluya. Kepha nawe wayephiwe nguJehova amandla. Kunomehluko wokuba namandla akho nalamandla waphiwa uJehova, haleluya. Masikhuluma ngamandla lawa azobantu lamandla oqubula izinto, kepha lamandla kaJehova amandla kamoya, haleluya. Ngegama likaJesu ngibingelele uSunday School, haleluya. Okubalulekile bazalwane, ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe, kepha ekhaya bangetha bathi nginguvukane uSimphiwe wakandaba. Angihambi ngedwa bazalwane, ngihamba noMusa ubhuti wami, umngani wami, ngathi uyimotivator mina, ngibonelela kuye, haleluya. Insizwa engithandayo kuJehova elithi iBhayibheli, uyini umuntu ithemba lakhe malingekho kuJehova? Uzozindulela ngani kuJehova uma ey'nsukwini zakho zokuhamba ungamazanga uJehova, haleluya. Ngizopha uMusa nje ama-minute ambalwa bazalwane azazise ukuthi ungubani, haleluya. Ngiyabingelela bazalwane egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Njengalokhu mfowethu sibabingelele lo mama kanye nentombi ngenxa yesikhathi, nami ngiyabingelela phezu kwalokho asekushilo ngibingelela bonke abazalwane ngey'khundla zabo, abapostoli, amabhishobhi, bonke abazalwane bakhona kanye nathi. Ngiyabingelela igama lami nguMusa wenkosi ngowanqobo, nami nginsizwe yafumana umusa ey'nsukwini zokuphila kwami, athi umhlabeleli ngimfumene uJesu ey'nsukwini zokusha bami ngizohlala naye. Nami ngamfumana uJesu ey'nsukwini zokunsizwa bami, ey'nsukwini zokusha bami, ngoba lithizwi futhi khumbula umdali wakho ey'nsukwini zokusha bakho zingakafiki insuku othi awuthokozi ngazo. Ngiyabonga ukunikwa leli thuba elingaka mfowethu lapha engihamba kanye naye ukuthi sizokwazi ukuzokhuluma ngendaba kaNkulunkulu, ngokuba manje abantu sebesukile esandleni sikaNkulunkulu. Kodwa namhlanje lithi iBhayibheli njengamanzi achithekela ehlabathini angasala lutho muntu, kodwa uJesu usangakwazi ukuthi impilo yakho wena muntu osekhaya namhlanje usangakwazi ukusa impilo yakho nawe oyibukayo levidiyo namhlanje. Uyena yedwa oqala, uyena wagcina. Mina umntwana kaNkulunkulu osenziwe okuselela isono sengibuyisele intambo mfowethu egameni likaJesu, amen. Haleluya bazalwane, sizobheka izwi kaNkulunkulu kafushane, haleluya. Ngoba akhona amazwi bazalwane afikile ey'ndlebeni zethu, kepha amanye awafikanga ngendlela, afike ngokuzosilimaza, haleluya. Kepha izwi kaNkulunkulu bazalwane lifike ngokuzobuyisela. Elithi iBhayibheli kukhona iminyaka eyadliwa isikhonyana lapho sasikude noNkulunkulu, kepha uNkulunkulu ubekile izwi lakhe ukuthi azobuyisela iminyaka eyadliwa isikhonyana, haleluya. Bazalwane kufuna sibheke kafushane indaba ejwayelekile kakhulu, haleluya, futhi indaba asebeyifundile abaningi, haleluya. Sifuna sibheke bazalwane ukuthunywa kuka-Abrahama nokulalela uNkulunkulu kuka-Abrahama, haleluya. Inceke yami isazosifundela izwi kafushane esizolithola ku-Genesis chapter 22. Sizofunda uvesi, ngenxa yesikhathi bazalwane sizofunda uvesi 1 novesi 2 kuphela, amen. Ihloko sakhona sifundeka kanje: ukuyalezwa ku-Abrahama okunikelwa ngo-Isaka. Wathi emva kwalezo zinsuku uNkulunkulu wamvivinya u-Abrahama, wathi kuye, Abrahama, yena wathi ngilapha. Wayesethi, thatha manje indodana yakho eyodwa oyithandayo u-Isaka, uye ezweni laseMoriya, unikele khona ngaye abe ngumnikelo wokushiswa entabeni ethile
engiza kutshela yona. Amen. Hallelujah bazalwane. Amen. Isihloko sethu nje masiqala sithi uJehova uyaleza uAbraham ukunikela noIsaka. Ngithanda ukuqala bazalwane ngikhulume ngale ndaba leyo yokunikela bazalwane. So masiqhubeka le ndaba yethu be ne-clear picture ukuthi kuyini kahle kahle ukunikela kuJehova ngoba kwesinye isikhathi ukunikela bazalwane sekwachazwa ngendlela eziningi ezinye asizithandanga phambili. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lami ncike yami ukunikela akusiko lapho siya kuJehova sifuna izibusiso kephi lapho uJehova sinike khona izibusiso ukuthi size kuye sonikela. Hallelujah. Shuthi thina bazalwane hayi ukuthi masinikela sisuke sisayifuna izibusiso kepha sinikela ngoba sisuke sesinazo. Hallelujah. So bazalwane sisasikule ndaba le gama lithi umnikelo. uJobe bekuyindoda kade imthanda kakhulu uNkulunkulu. Hallelujah. Sithola uJobe abantwana bakhe bayahamba baya emadilini athile emaphathini. uJobe ukuthi mayesala ngemuva alungise umnikelo ahambise kuJehova athi Jehova wena ngiyazi ukuthi abantwana bami angazi abantwana bami bazowenza njani afana noma bazothuka noma bazokwenza kepha mina nguye Jehova ekwaziyo ngawe emnini mandla wonke ukuba wena ngomnikelo uyawuthanda Jehova futhi ushintsha inqumo kade usuyithathile ngomnikelo. uJehova ahambise umnikelo uJehova shintsha inqumo kade eyithathile inqumo kade zinezinhle kepha uJobe bekushintsha umqondo kaJehova ngomnikelo. Hallelujah. Indaba yethu ithi uJehova ubiza uAbraham uthi uAbraham ngilapha. Hallelujah. Mawubamba le gama lithi ngilapha kushuthi uAbraham ebelindele ukuthi uJehova angabiza yona. Hallelujah. Akasho mayimbiza ukuthi Jehova ngisenze ngoba uthi ngilapha Nkosi ayithi ngilapha kushuthi ulindele ukuthi noma imini uJehova uzobiza. Hallelujah. Kuyenzeka bazalwane uJehova afuna ukusebenzisa. Hallelujah. Kepha uthi awukho kwiposition yakho. Hallelujah. uJehova akakwazi ukusebenza nomuntu ongekho kwiposition. Sithola uAdam kabentelo lethi mina sekudini uyambiza uJehova hayi uJehova nazo uAdam useshona wayazi kepha wayengekho kwiposition. uAdam wasuka kwiposition. Hallelujah. Manje sibheka indaba leyo okubizwa uJehova ubiza uAbraham uthi uAbraham uthi thatha indodana yakho ezelwe iyodwa. Hallelujah. uJehova wanika wanika uAbraham indodana yakhe ngoba wayazi ufuna ukumthesta ukuthi uyamthanda na. Mayise ngoba omunye amadodana amaningi uJehova wayekakhonthetha indodana yakho yonikela wezonikela ngoba yazi ukuthi iziningi kuningi vele. Hallelujah. Kepha le ndoda indoda bazalwane eyanikela kukodwa wathi thatha indodana eyodwa oyithandayo uyonikela ngayo ibe ngumnikelo owushiswa. Hallelujah. Lo muntu uyanikela ukuthi uyoyigcina kuJehova iyoshiswa. Hallelujah. Kepha ngethanda response kaAbraham. Hallelujah. Ngethanda response kaAbraham uthi uAbraham Nkosi ngilapha wahamba uAbraham waya entabeni uJehova akadeni. Hallelujah. Ukhona usiswethu esikhohlwe ukumhlojusa uzozazisa. Hallelujah. Usiswethu unoqono esihambe naye kakhulu bazalwane intombi emthandayo uJesu. Hallelujah. Kulesi sikhathi samanje sibonile intombi zithokozisa ngezinto zazo kepha uzovela kafushane bazalwane azazise. Hallelujah. Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Especially ngobhuti uNkulunkulu osindisiwe isindiswe ngomusa wakhe akaze ngibone bazalwane uNkulunkulu elahle endleleni kuze kube lesi sikhathi. Amen. Hallelujah. Siyabonga kusisinomqondo. Bazalwane ngikule ndaba yokunikela nokulalela izwi kaJehova. Hallelujah. Ngithemba kuqala ngathi uJehova ubiza uAbraham uthi uAbraham ngilapha Nkosi. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu ufuna abantu abazovela esikhaleni athi mayefuna ukuthi hamba uye endaweni ethi akufice usesikhaleni. Hallelujah. Kukhona into ethi uNkulunkulu useyindaweni zonke kepha sihlangana ey'ndaweni zonke. Hallelujah. Kunendawo lapho uNkulunkulu asibekele khona ukuthi vukale mangifuna la ngizokuthola la. Hallelujah. Noma efike uNkulunkulu ney'nto zami bazalwane uzofika athi ngakushiya la ngifuna ukufika la. Hallelujah. Sisakhuluma ngendaba uthi uJehova hamba unikele entabeni engizokuyalela yona. Hallelujah. La sibekisele ngentaba yaseMoriya. Mangichaza intaba yaseMoriya bekuyintaba enkulu kuthiwa ngesingisi kuthiwa i-Temple Mountain. Kule ntaba le ntaba ibinamagquma amabili namagquma amabili khona igquma elingasempumalanga negquma elingasentshonalanga. Igquma elingasempumalanga bekuyi-Mount of Olives. Igquma elingasentshonalanga kuyigquma
ukwenziwa kwami kukhona khona lena eGolgotha. Haleluya. uJesu naye etheliwe eGolgotha usho into ey'ntathu bazalwane, usho izinto ezimbalwa kamini. Uthi uJesu Nkosi bathethelela ababazi abawenzayo. Ukuba uJesu wayehamba umuntu wayehamba ngenyama wayezothi Nkosi phindisela kulaba abakwenze kimi wena ukwenze kubo, kodwa uJesu bathethelela ababazi abawenzayo. Lithi iBhayibheli lapho uJesu wathi sebethele wathi kufeziwe Nkosi. Haleluya. Sekugqitshwe konke. Lithi iBhayibheli esasho lawo mazwi kwakukhona indoda eyayiphethe uMese. uMese ongakazi usebenze yasondela uyafika emhlabeni inceba. Haleluya. Lithe bandvulela kwaphuma igazi, kwaphuma negazi elagijima laphalala lathela le ndoda ehlweni. Lithi iBhayibheli le ndoda yayingaboni manje, kepha le gazi lalithela kule ndleleni labona le ndleleni. Haleluya. Lamalibona le ndoda ngempela lona uyaphila indodana yomuntu. Haleluya. Nathi singabazalwane kukhona izinto esizenza singazi ukuthi uJesu uyaphila. Simase sisenkingeni mase sikhipha uKristu bese sithi ngempela indodana yomuntu iyaphila. Haleluya. Kunezinto bazalwane empilweni, izinto mawungafuni ukukhonza uJesu voluntarily, kunezinto of ubuye uJesu. Haleluya. For instance, usamkhonza usakhashiza emhlabeni, umhlaba nawe uyahlabana, uzothi mase useyibhedlela emashini ungasakhona ukubona ethi iBhayibheli ngey'nsuku zokugcina kuzoba khona iy'nsizwa ney'ntombi ezinhle. Akusho iy'nsizwa noma iziphi lapho ayibonibahla kusazofika isikhathi lapho izwi likaNkulunkulu lizobe seliphelele lingasekho. Haleluya. Sibuyele bazalwane endabeni amazi ngiphume kakhulu lana uJesu uthi Abraham khuphuka entabeni, ukhuphukela entabeni. Lapho entabeni eseGolgotha bekumele uAbraham angenelwe ngokuhlukanisa. Haleluya. Ngokuthi izwi likaJehova likhulungani. Haleluya. uSathane uyayitshelela lokuthi yenze kodwa uJehova ukhuluma ngayo ngoba ukuthi uyamlalela uNkulunkulu. Umoya ongcwele usho ukuthi noma ungakwenzi lokho, kepha izwi likaNkulunkulu lithi u-Abrahama intaba ezonyalela yintaba eseGolgotha. uyayo u-Abrahama uyakhuphuka no-Isaka ngoba bekuyintaba eme kanjene bazalwane. Ndithe ukukhuphuka wena ngapha uthatha isitepu sokuqala. Ithi iBhayibheli ngenkathi uthatha isitepu sokuqala uNkulunkulu uthathe eziwu-10. Haleluya. ngalesi khathi wena uthi uya kuJehova nomnikelo wakho ongu-Isaka, noJehova ukhuphuka ngale nembusiso. Haleluya. Bheka ngoba kwathi u-Abrahama eseyibekile indodana yakhe phekwe inkuni seshoda wonke ayihlabe. Haleluya. Ngiyamthanda uJehova lapho mayehlisa izwi ethi ungayenzi lutho indodana, kukhona umnikelo engolumsila. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu bazalwane enziwa umoya ongcwele, izimo esibhekana nazo suke umoya ongcwele usuhambile phambili wafika wezwa isimo singakanani. Haleluya. Elithi iBhayibheli uNkulunkulu angeke asinike umthwalo ongaphezu kwamandla ethu. Haleluya. So mzalwane wami nawe lapha ekhaya angayazi inkinga obhekene nayo. Haleluya. Futhi angizazi izimo osuyihambile, kodwa namhlanje ngithi usubathembile abantu, wathemba zonke izinto, kepha namhlanje ngobeke ithemba lakho kuJehova. Haleluya. Athi uSolomoni encwadini yeZakha kuyamsiza ngani umuntu ukuba azuzizwe lonke kepha alahlekelwe ukuphila kwakhe. Haleluya. Siyabonga abazalwane, ngizodedela ubhuti wami uMusa. Haleluya. azosho uJehova abekile enhlizweni yakhe. Haleluya. Njengalokhu kade silingelile egameni leNkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Yebo, izwi leli kade likhuluma ngalo inceku u-Abrahama lapho khona ethumela ngelakhe ezekeyodwa. Lithi iBhayibheli lapho uNkulunkulu wabonakala ku-Abrahama. Lithi iBhayibheli ngaphambi kokuthi uNkulunkulu abonakale ku-Abrahama, lithi waqala wabizwa. Lithi iBhayibheli lapho uma esebiziwe ku-Abrahama, lithi iBhayibheli u-Abrahama uNkulunkulu esembizile u-Abrahama, lithi wathi esebiziwe wangabe sabathola abantwana. Lithi iBhayibheli lapho uma esengabathola abantwana, lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi uSara wahluleka ukubekezela waze waya kunculukazi yakhe ukuthi mayelana no-Abrahama ukuze bathole abantwana. Lithi iBhayibheli lapho uSara wahluleka ukulinda. Lithi iBhayibheli lapho uSara ehluleka ukulinda waqale wayifundela icedana bazama imizamo yakhe evela engqondweni yakhe. Lithi uma sezame imizamo evela engqondweni yakhe, lithi waqala unkosikazi waqala uncekazi kaSara yamthokonoza uSara ngenxa ukuthi engabatholi abantwana ngenxa yokuhlulwa ukubekezela, ngokuba lithi izwi ukubekezela kuvimba izono eningi. Ungabekezeli imiphumela yokungabekezeli ayikho kuhle phambi kobuso bakho. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu esazokwenza isivumelwano no-Abrahama wathi, Abrahama hamba phambi kwami ungenacala, hamba phambi kwami ungenasici, ngoba uhamba phambi kwaNkulunkulu ungenasici. uNkulunkulu wenza isivumelwano nawe, uhamba noNkulunkulu ngokuthembeka. uNkulunkulu akakwazi ukwenza isivumelwano phambi kobuso bakho ungahambi ungenasici. Uma wahamba unesici, uNkulunkulu uyahluleka ukwenza isivumelwano nawe. Ukuze u-Abrahama enze isivumelwano noNkulunkulu wadingakala ukuthi ahambe anganasici, ahambe
Kristu waseNazaretha. And sacacela ngifundele wena. In Jesus' name. Amen. 27. Bazalwane sothola izwi ngencwadi kaMateyu isahluko sesikhombisa ifundwa kanje ukuqhutshwa kwentshumayelo yasentabeni nokuphela kwayo. Verse 1. Ningahluleli ukuba ningahluleli. Ngokuba ngokwahlulela elahlulela. Verse 21. Verse 21. Asibo bonke abashoyo ukuthi Nkosi Nkosi abayokungena embusweni wezulu. Kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Abaningi bayokuthi kini ngalolo suku, Nkosi Nkosi asiprofethanga yini ngegama lakho, sakhipha amadimoni ngegama lakho, senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho. Baba wethu ongcwele, leli izwi lakho liphefumulelwe nguwe somandla olungileyo. Khuluma inhliziyo yakho emntwaneni wakho Messi onamandla. Khumbula isimo sengqondo zethu athi uPostoli Pawuli masenziwe zibe zintsha somandla ngaphambi kokuba sinikele emzimbeni ngomnikelo ophilileyo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Somandla wena khuluma ngezwi lakho singabheki umuntu kepha sinike wena uqobo ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Jehova namandla. Amen. Incwadi lesivulile kutholakala ukuthi akusikona bonke abathi Nkosi Nkosi abayongena ezulwini, kodwa yilabo abenza intando kaNkulunkulu. Okusho ukuthi akusikona bonke labo abakhulekayo abayongena ezulwini, kodwa yilabo abenza intando kaNkulunkulu. Okusho ukuthi noma ungaya esontweni kodwa uma intando kaNkulunkulu ungayenzi, shuthi awukwazi ukungena ezulwini. Into eyenza ukuthi umuntu angene ezulwini ukwenza intando. Akusikona kuphela ubonakala ephethe iBhayibheli aqala nalo ayesontweni, kodwa into eyenza ukuthi umuntu angene ezulwini ukwenza intando. Shuthi ngamanye amazwi, yebo uyavuma ukuthi indlela siyayazi, indlela enguJesu Kristu, kodwa manje into engcake siyawazi umnyango onguJesu Kristu, kodwa ukhiye wongena ukuvula umnyango intando kaNkulunkulu. Noma ungawuyazi indlela enguJesu Kristu, noma ungamamukela uJesu, kodwa intando kaNkulunkulu ungayenzi, ngeke ukwazi ukungena ezulwini. Okusho ukuthi kubalulekile noma umazi uJesu, kodwa intando kaNkulunkulu uyenze. Ngoba ungayenzi intando kaNkulunkulu awunakwazi ukungena ezulwini. Intando kaNkulunkulu imele ukwenzeka, kumele yenziwe, ukuba ngaphandle kwentando kaNkulunkulu akukho umthokozisa uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli lami, abaningi bayothi Nkosi asiprofethangani ngezwi lakho, Nkosi asishumayelangani ngezwi lakho, kodwa uthi uJesu xwayana abaprofethi bamanga abeza kunina begqoke ingubo zezimvu kanti bazipisi. Lithi iBhayibheli ngeke size sikwazi ngokukhuluma kwabo, ngeke size sikwazi ngokucula kwabo, ngeke sikwazi ngokudumisa kwabo, ngoba bakhona bakwazi ukudumisa kwehle uNkulunkulu kodwa bengayenzi intando kaNkulunkulu. Kodwa uthi uJesu thina sizobazi ngezithelo zabo, sizabazi ngezithelo zabo. Uthela lokali yikho noma ngikhuluma okunye ngokuba ngishilo ngike ngashumayela phambilini ngathi into eyikhulumayo ayinawo amandla njengento oyenzayo, ukuba into oyenzayo ukwazi ukuyiguqula, kodwa inkulumo usangakwazi ukuyishintsha. Inkulumo iyaguquleka, kodwa into engaki ukwenza akushintsheki. Lithi iBhayibheli lami bayothi Nkosi azange siprofetheni ngezwi lakho, azange sishumayeleni ngezwi lakho, azange siphe amadimoni ngezwi lakho. Kodwa athi uJesu thokozelani ukuthi amagameni alotshiwe encwadini yokuphila. Ningajajuliswa ukuthi amadimoni ayalalela, ningajajuliswa ukuthi amadimoni ayalalela ayaphuma uma nithandaza ngegama likaJesu, kodwa thokozelani ukuthi amagameni alotshiwe encwadini yokuphila. Ngeke ngashumayela ngathi uSathane ezosebenzisa umuntu, akasebenzisi nje umuntu ongaziwa, akasebenzisi umuntu ongakholwa, kodwa usebenzisa umuntu okholwayo, ngokuba abantu basuke bethembe kuyena ukuthi uyazazi izinto zikaNkulunkulu, kodwa balahlwa into eyodwa ukuthi bakhona abantu abafikayo kuNkulunkulu befike bemkhonza uNkulunkulu ngeqiniso, bemkhonza ngeqiniso uNkulunkulu, wathi bathole amagifti, bahambe namagifti besuke esandleni sikaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngesikhathi u-Adamu edle no-Eva, lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi u-Adamu no-Eva bazange besuke ensimini yase-Edeni, kodwa uNkulunkulu lithi iBhayibheli basuke emehweni kaNkulunkulu. Kukhona abantu abadla izolo abatholakala ensimini yase-Edeni, kodwa manje abasekho ebusweni kaNkulunkulu. Bakhona abantu abakhona basatholakala esontweni, basatholakala endaweni engcwele, kodwa manje kade basuka ebusweni kaNkulunkulu. Abazange besuka, Adamu akazange besuka ensimini yase-Edeni, kodwa batholakala besensimini ye-Edeni, kodwa sebesukile kwi-presence kaNkulunkulu, ngokuba yonke esikubonayo yonke enyama akufakazele lento esingayiboni. Ngoba lithi iBhayibheli lami
umuntu lokho ayikho ngaphandle ikhona lokho ayikona ngaphakathi. Ngamanye amazwi lokho usibona ngaphandle akuphelele, kumele sazi ukuthi ulaphi umoya, ngoba lithi iBhayibheli ngesizwe singidumisa ngendlela zomlomo kodwa manje inhliziyo yazo isukile kumina, inhliziyo yazo ikude nami, okusho ukuthi ungakwazi ukudumisa uNkulunkulu ngenyama kodwa manje umoya wamdumisa, ngoba lithi iBhayibheli uthi uJesu abadinga abazomdumisa ngomoya nangenyama, kepha uthi abadinga abazomdumisa ngenyama kodwa uthi ngidinga abazomdumisa ngomoya nangeqiniso, okusho ukuthi akuphelele ukubona isiqu sakho lapha, kodwa into ebalulekile ukuthi ukhona lapha, kodwa nawe ukhona lapha, kodwa usakuyona i-presence kaNkulunkulu. U-Adamu akazange asuke ensimini yase-Edeni, wabonakala wayekhona physically ensimini yase-Edeni, kodwa manje spiritually wayengekho likaJehova. Kukhona abantu abahamba bephethe izinto zikaNkulunkulu kodwa manje ingxaki abasekho endaweni kaJehova, bayabonakala ngesiqu senyama, sebabona bayashumayela kodwa kwi-presence kaNkulunkulu abasekho. Kade izulu labasusa, uthi uJesu ongatheli ithelo mina ngiyamnquma, ongatheli ithelo ngiyamsusa. Kukhona abantu esibona sebeshumayela nje kuphela kodwa kade basuswa ebukhoneni kaNkulunkulu, kade basuswa endaweni kaNkulunkulu engcwele. Uthi uJesu akusibona bonke abathi Nkosi Nkosi ababona ngosokwezimotila kaNkulunkulu, ngoba kuyenzeka uyibize inkosi kodwa manje inkinga wena kade wanqunywa ebukhoneni kaNkulunkulu. Ngisise Jesu ukuthi noma ngishumayela izwi lakho ngibe khona kwi-present yakho. Angifuni ukubonakala kwi-present yebandla kodwa ngifuna ukubonakala kwi-present yezulu, ngoba kuyakumsizana umuntu uma esezuze lonke izwe kodwa egcineka ngalelo phila kwakhe. Intona kuyikhipha kube hlengo sokuphila kwakho. Lithi iBhayibheli abanye bayawubuza bethi Nkosi ashumayelanga ngezwi lakho, Nkosi asiprofethanga ngezwi lakho, Nkosi asiwakhiphanga namadimoni ngezwi lakho. Athi Jesu ayibenzima ukuba ngizange ngazi ngokuba mina nganquma mhlazanedla isono, ngokuba udla isono ubuso bukaNkulunkulu buyasuka wena. Athi izabheka isandla sikaJehova asivinyeziwe ukuthi siyesindise, kodwa ububi benu sobuhlukanisile nothando lukaNkulunkulu. Umuntu ayedla isono uyahlukana nothando lukaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uthi uJesu umuntu ngiyamlandela kuze kube sekufeni, ngiyamlandela kuze kube sekufeni ngoba ngiyethemba nokuthi usazophenduka, kodwa uNkulunkulu ngesikhathi uyisono uyasuka wena. Uthi uJesu abangenezwe abenza intando kaBaba, futhi ngamanye amazwi unokungaba nawe uJesu kodwa manje uma ungayenzi intando kaBaba uNkulunkulu engekho wena, futhi ngeke ukwazi ukungenisa. Ngoba kubalulekile ukuthi noma usukhona ebukhoneni kaNkulunkulu, usukhona ensimini yase-Edeni, uBaba ethokoze ngawe. Lithi iBhayibheli esikhathini sokugcina ngoba khona abantu abathanda ukubuka unothando uNkulunkulu abenzela abantu abangenzeli uNkulunkulu. Ingakho u-Abrahama wanikela ngento ekhethelo yodwa, wathi Baba nansi indodana yami engiyithandayo, ngokuba wayeseyinikela konke kwakhe, ngoba into ebalulekile empilweni ukuthi into yokuqala kube uNkulunkulu, wena ube wesibili, ungabe uqala uthi uJesu mina ngumalusi omuhle ngihamba phambi kwenu, mina ngiyalandela. Mangaveli wena kuqala, mavele uNkulunkulu kuqala, wena masuyamlandela. Kusizani ukuthi uvele wena kuqala kodwa uNkulunkulu esangasekho, ngokuba amandla awekho kuthina kodwa amandla avele uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli abantwana baka-Israyeli bahluka bewuphethe umphongolo. Yebo wawubonakala umphongolo, babewubona umphongolo abantwana bamaFilisti, kodwa lithi iBhayibheli aba-Israyeli bahluleka bewuphethe umphongolo. Wakuyenzeka sikubone ukuthi ugcotshiwe sibiwu nakho konke into, kodwa manje umphongolo manje awasekho. Usuyahamba nje ngokuthi ugcine ukuthi masiphethe umphongolo siyanqoba. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi amadodana ka-Eli ayenza amanyala. Ngaleso sikhathi umphongolo waphenduka waphelelwa ngamandla, ngokuba uwenza amanyala amandla omphongolo ayaphela. Nokushabonakala umphongolo uzange ususe umphongolo kubantwana baka-Israyeli wawukhona, kodwa manje inkinga isisusiwe umphongolo wase wamandla esengekho amandla. Usizani kumphathi ivangeli elingenamandla, uma ungayenzi intando kaNkulunkulu ivangeli oliphethe alisenawo amandla. Ingakho uJesu siyabazi ngezithelo zabo, ngokuba umuntu uma engayiphili impilo engcwele angasekho uNkulunkulu kuyena, ngokuba phela lithi iBhayibheli zibonakaliso zabalandeli abakholwayo. Uma usungayiphili impilo engcwele kuchaza ukuthi uNkulunkulu akasekho wena, ngokuba uthi uJohane onendodana koni. Lithi iBhayibheli nami izindla ngezwi kaNkulunkulu ubusuku nemini. Lithi iBhayibheli onendodana akoni. Lithi iBhayibheli esandleni somusa ngiyagcina, okusho ukuthi umusa ungasekho, umusa uwona awusekho esandleni somusa, ngokuba umuntu osesandleni somusa simbona ngendlela enza ngayo ukuthi lo
ungenile ngaphakathi wathi wangena ngaphakathi umoya kaKristu ukwenza ukuthi ufuno waphezulu athohlabelelayo bhekani kuJesu engumholi athi omunye funani waphezulu uma nafuswa kanye noKristu asikwazi ukuvuswa singakabi siqale sife before sivuswe okusho ukuthi uNkulunkulu Jesu wasibulala abaqondana nezwe lithi iBhayibheli lama abafileyo ababuye bavukele ithunzaba ibuye ziphile okusho ukuthi masufile awusakwazi ukuphinde uvuke kodwa esikhathini samanje sithola ababulawa kanye noKristu kodwa ithunzaba ezweni ziyabonakala bafa kodwa sebezi ziyabonakala ithunzi kanti kuyala umuntu osofa ithunzi zabo singabonakali njengalokhu sawubethela umzimba wethu kanye noKristu akusalindelekile kubonakala ithunzi zethu ezweni kudala uNkulunkulu abonakale kithi ngokuba lithi iBhayibheli thina sinukhanya kwezwe thina sinukhanya kwezwe okusho ukuthi asagcini ngokuba sekhanyeni kuphela baseguqule thina saba ngukhanya kwezwe ithina esikhomba indlela ithina esikhanyisela abantu indlela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sengibisele ithuba. Haleluya bazalwane, siyabonga bazalwane, nami ngikhululekile mangihamba nokuhamba nosiswalana bazalwane masifunde iBhayibheli encwadini kaRuth sibona ukuthi bazalwane ekhombisa amandla akhe. Haleluya, uRuth uyasikhombisa lapho ukuthi athi Elimeleki mayeshona, haleluya, athi uNaomi ngoba Ruth useshonile umyeni wakho sale nawe usuhamba, haleluya. Kepha response kaRuth bazalwane ithi-ke noma ngathi useshonile kodwa ngizohlala la mama okuhlayo ngizodla kona nami, haleluya. Nathi lasinosisi bethu bazalwane abana kuthiwa uyaphi lapha yathi noma ngathiwa, haleluya, noma ngathiwa kwenzani kepha ngiyakhona nami, haleluya. uJesu asiyena abantu bazalwane, haleluya. uJesu akakhethi bani, uJesu uyamsebenzisa umuntu wesifazane, haleluya. uyangena entombini, haleluya, ihlale njengentombi ethi iBhayibheli uyahlala ke size nabo labo bazalwane. Nona bazalwane engizothula manje usisi wethu uNoxolo, haleluya, ungumngani, she's our motivator, she is everything to us, haleluya bazalwane. Ngoba masihambe endleleni naye unenkuluphuthi enkulu kwi-Team Jesus, haleluya. Sizomuka ithuba akhulume inhliziyo kaNkulunkulu, haleluya. Ngibingelela bazalwane egameni likaJesu, haleluya, Amen. noma sesisho babazalwane noXolo umntwana kaNkulunkulu okubalulekile nakho konke osindisiwe, haleluya. Izwe lisenhlizweni yami nje bazalwane kuJohn chapter 3 uverse 16, haleluya. Izwe lijwayelekile kakhulu bazalwane kodwa lithi ngicela ukuthi alifunde bese siyaqala. Haleluya, sizofunda izwi likaNkulunkulu ngokukaJohane chapter 3, haleluya. Isihloko sakhona sithi uJesu ukhuluma noNikodimi kodwa sizofunda uverse 16, haleluya. Lithi ngokuba uNkulunkulu wayithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe iyodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade, haleluya. Ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana ezweni ukuba yahlulele izwe kodwa ukuba izwe lisindise ngayo. Okholwa yiyo kahluleka, ongakholwa usahlulelwe. Lokhu engakholwanga egameni lendodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu. Kunevesi nje elilanga phezulu lithi ukuba leli lithi bazalwane ngoba lokhu uMose wayephakamisa ngolihlala. Haleluya bazalwane, uverse 14 uthi njengokuba uMose waphakamisa induku yenyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. Baba wethu ongcwele, leli izwi lakho somandla olungileyo, siyakholwa ukuba wena wadala konke ngalo. Elithi iBhayibheli somandla wena wabe wasicabanga somandla kepha wakhipha izwi somandla olungileyo wase wasidala somandla olungileyo. Nangu umntwana wakho uzokhuluma ngezwi lakho, uzokhuluma inhliziyo yakho somandla olungileyo. Elithi iBhayibheli wena umbekile njengesitsha esiphethe indaba zakho mesiyonamandla. Ngalesi sikhathi somandla olungileyo guqula isimo senhliziyo zethu silalele wena somandla, sibuke wena ukhulumisana nempilo zethu. Elithi iBhayibheli ubekile izwi lakho ukusiyala ngalo somandla nokusifundisa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabonga bazalwane zinkosi basikhulumile. Okubaluleke kakhulu nje ngoba silapha sizoshumayeza uJesu Kristu waseNazaretha lithi izwi lenkosi bazalwane njengalokhu uMose wayephakamisa inyoka ehlane kanjalo nendodana yomuntu imele ukuphakanyiswa, haleluya. Ukuthi uJesu waphakanyiswa esiphambanweni bazalwane eGolgotha, waphakanyiswa nathi futhi ngoba sikholwa simele ukuthi simphakamise ey'mpilweni zethu. Bese lithele ilizwi ngoba uma simphakamise
sibuyisela kubo. Lekhathi uJesu bazalwane bethele esiphambanweni, abantu babenganakile ukuthi the time efa wayedonsa isizwe, edonsa bonke abantu ukuthi beze kuyena. Haleluya. Kanjalo-ke nathi uma ngabe simphakamise empilweni zethu, uyena uJesu obadonsayo abantu badonsele khona. Okwenza ukuthi sihlobo sami lapha ekhaya uyamangala, uyafisa umkhonza uNkulunkulu, uyafisa ukusindisa, kodwa awazi ukuthi wenze njani. Kodwa thina sizosho njalo namhlanje ukuthi uJesu khona, useyinkosi nomsindisi, siphakamisa yena. Ingakho uthola ukuthi amantombazane amaningi noma abantu abasha abaningi bayangena ezonweni ey'thile, uthole ukuthi umuntu uyafuna ukuphuma kodwa akakwazi ukuphuma ngoba abantu usho ukuthi umuntu uyahlala empilweni, bathi inkinga isolution ayikho. Kodwa thina sizosho ukuthi uJesu khona, uyisolution, siphakamisa yena phezu kwezinto zonke. Ungabheki izinto eziseceleni kwakho noma izimo. Lithi izwi lenkosi abantwana ba-Israyeli bazalwane babelunga izinyoka ehlanu becomplaina. Lithi uNkulunkulu wathi Mose akenzi inyoka yethusi bazalwane. Bayebeka ukuthi uNkulunkulu wonke ozoyibheka le nyoka uyokusindiswa. Haleluya. Futhi-ke abantwana ba-Israyeli bazalwane the time beyibheka inyoka le yethusi babesinda kulezi nyoka ey'ncane. Futhi kanjalo nathi bazalwane simele ukumbheka uJesu njengenkosi nomsindisi, ukuthi noma ngabe izimo yikhona, imali ayikho, nomhlupheka noma yini, soloko simbheka yena uJesu bazalwane, sizokusinda ey'ntweni zonke. Iqiniso lokuthi bazalwane kukhona abanye abantu abahlala entweni, thola ukuthi umuntu uyahlala esonela akakwazi ukuthi uzophuma kanjani. Kodwa mina ngizothi uJesu khona, ngiphakamisa yena namandla okuvuka. Haleluya. Unamandla bazalwane okunyula noma ngabe isiphi isono kusona, noma ngabe kudiphi kangakanani, but siphakamisa uJesu ngoba lithi izwi lenkosi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe. Akwanelanga bazalwane ukuthi nje asho ukuthi uyasithanda, kodwa waze wanikela. Haleluya. Wanikela ngendodana yakhe izelwe iyodwa eyithanda bazalwane inguNkulunkulu, yadela isihlalo sayo sobukhosi yedwa ezemhlabeni yengathini yabo ukuze kusindiswe mina nawe lapha ekhaya. Sihlobo sami, ngizophakamisa uJesu ukuthi noma ngabe yini obhekene nayo, lithi izwi lenkosi akayithumelanga indodana ukubiza okwahlulela, kodwa ikuthumela ukuthi izosindisa izwe. Siphakamisa yena lo Jesu Kristu ukuthi useyinkosi, ungumsindisi, uyabusa kuze kube phakade. Noma ngabe yini obhekene nayo, ulibiza igama lakhe, konke kuyashintsha egameni likaJesu. Amen. Haleluya bazalwane, siyabonga usisi wethu bazalwane, selokhu sayiqala nendlela sihamba na. Haleluya bazalwane, mawufunda incwadi yabaseRoma uchapter 10 verse 7 lithi ukukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Haleluya. Mhlawumbe unokukholwa bazalwane, kepha ungalizwa izwi likaNkulunkulu kusho ukuthi ukukholwa akunakho. Haleluya bazalwane. Lithi bathi uApostle Paul, nami bazalwane angisho sengibambe konke, kepha kunye ngikwaziyo, ngiyakholwa ungemuva ngidlulela kophambili, ngibona ukungezwe lesiphambano ngingazuza ini. Haleluya bazalwane. Bazalwane, siyi-Team Jesus bazalwane, sikhonza every day. Mawufuna ukuxhumana nathi bazalwane, mawuzwa le video mhlawumbe khona wazi ukuthi ungakhonza kuphi, noma mawukuthi ufuna ukuthatha isinqumo ulungisa impilo yakho kanye noKristu Jesu, ungaxhumana nami. Haleluya. Kwinombolo ethi 0799650672. Ngiphinde bazalwane, ithi 0799650672. Haleluya. Uma ungakhona futhi kuma-social networks, nguvukane Simphiwe. Haleluya. Angisaqhubekela ku-Instagram. Uma ukuthi ungumuntu wesifazane, sicela ukuxhumana nosisi wethu. Haleluya. Ngoba siyazi nani liyasho ukuthi amanzi nopharafini akuhlangana. Haleluya bazalwane. Asifuni ukuthi kube ne-misunderstanding ezweni. Haleluya. Mase uzoxhumana nosisi wethu uzosho ama-details akhe. Haleluya. Amen bazalwane. Uma ngabe kukhona abantu besifazane abafuna ukuxhumana nami, ngingangithola enambeni yami ethi 071 0722 687. Athi ngiphinde futhi 071 0722 687, or babona uFacebook ungangithola uFacebook uthi Noxolo kaJesu. Amen. Njengoba sazi ukuthi umzimba uhlanganiswa amaphathi amaningi, uhlanganiswa ikhanda, isandla, kubalulekile ukuthi ube nawo nami inamba yami ngenxa yokuthi kukhona mhlawumbe ezinye izinto mhlawumbe ubuze komunye, mhlawumbe ngiyakwazi ukuyiphendula, noma mhlawumbe ubuze mina ihlule ukuyiphendula incike yami ngakwazi ukuyiphendula, kaze kwazi ukuyiphendula. Inamba yami itholakala ithi 072 611 43 7 072 611
egameni lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Bazalwane sithi konke lapho olalele le video emakhaya bazalwane, sizacela uyithathe serious indaba kaNkulunkulu bazalwane. We are not saying we are perfect, but nathi kwafika isikhathi lapho sabona ukuthi ngoba lithi iBhayibheli lapha kuIsaiah 63 ukulunga kwezwe kufananiswa nezidwedwe ezidabileyo bazalwane. Mawunikele impilo yakho kuNkulunkulu, akakhethanga bala muntu uJesu bazalwane, nonke namukelekile siyabonga. Haleluya. Ngithemba umuntu ongenaNkulunkulu uma umphela uJesu uma ngomlomo wakho nangenhliziyo, uma ngenhliziyo kusho ukwenza isinqumo ukuba asiyazi ilanga lethu esiyophila ngalo nomhlaba. Uma kwenzeka ufikela ngalakho lokufa ungazali uJesu, impilo yakho ngamanye amazwi ayikho esandleni sikaNkulunkulu. Uma ingekho esandleni sikaNkulunkulu ngokuba indlela zimbili, ayikho esithathu. Uma ungekho ngakuJesu shuthi ngamanye amazwi ungakusathane, shuthi ungazali naye uJesu, shuthi impilo yakho ayikho ngaNkulunkulu, shuthi kuyacaca ukuthi ngakusathane. Akubuzwa uma bonke abangakusathane lithi iBhayibheli umhlaba usuphela bonke bayoya esihogweni ngenxa ukuthi abayihlanzanga indlela yabo egazini kaJesu. uJohane mina ngabona abantu ababegqoke ingubo ezimhlophe, lithi iBhayibheli lithi laba bahlanzile ingubo zabo egazini lemvana. Namhlanje nawe ubukele le video ungasenza isinqumo sakho ukuthi uyihlanze ingubo zakho, uhlanze umphefumulo wakho. Lesize ungavumeli umoya wakho ungcolise umphefumulo, ungavumeli umzimba wakho ungcolise umphefumulo wakho ngokuba uyakhipha ubehlengo sokuphila kwakho. Ithemba lomuntu ongenaNkulunkulu lapho khona ufika ukufa. Iy'nsuku zethu zibalile egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngiyabonga bazalwane. Bonke abazalwane lapha emakhaya abafuna ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. What I can do ukuthi sithandaze nawe lapho ulalele ekhaya egameni likaJesu. Cela sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, Father, we pray nomlaleli obukele le video ekhaya ukuthi inkosi uthinte ukuphila kwakhe. Uyabazi nabanye ongcwele abafunayo ngenhliziyo yabo, ngena bona ukuthi inkosi njengenkosi nomsindisi, bhekana nakho konke inkosi ababhekene nakho egameni lenkosi yethu